Yes. Hello. Mphathi. Yes, mphathi. Asandivukile mphathi. Andisendleleni sithetha nje. Andizofika mphathi nje in no time zobe sendilapho mphathi nakanjani. Ngasithanda zami namhlanje usuku olukhulu kakhulu. Safumana indawo enkulu ukudlula nale. For thina sobathathu. Mhlambe ngiphinde kuthiwe kule ndlu ba indoda must because indoda izobe isenza. Nesifihlile lapho. Ay, Preston. Awuthi wow. Preston ufuna ntoni ngoba? Wena Satan. Uyikho nini manje amerent wena? Preston akapheli nenyanga fondini sowulapha Preston. Ngizongitshela ngenyanga la. Awazi lesisho sithi elibet is the worm. Intoni? Yona leyo. Ngifuna imali yami yerent wena. Preston. Hey, yayiva lento. Koyini? Preston. Hey, uya Preston zokucheka ma. Satan. Ayikho kwirent. Mavis. Kuwe lo mntu. Asimi lo muntu. Ngisipoko. Ubona isipoko? Mavis ma. Hayi mancane man. Why you late? Inkinga zami ziningi kakhulu. Yabo nomusa. Yakagula izolo. So kumele ngimsize ubusuku bonke. Khona ngilala manje ekseni. Ngijamile. Asikise mfana wami yazi. Yazi indaba ukuthi ngi-irritate ile nto ye-transport. Kunini umuntu amelana? Shisa ilanga. Abakasho lutho ku WhatsApp awuka-check egroupini. Hlekisa ngami. Uyazi ukuthi ngiphatha utili la ada ne-WhatsApp ke lo. Hayi ngcheck ukuthi bathina phone. Mantwa. Man, ayisifizo man travangathi. Yini man? Ufuna ukuhlala phambi kwalabantu unani? Zicishe le moto, zicishe yazi. Embise ngiyacela phela labantu ngibathembise i-premium experience ngiyacela. Ungisize kuleyo ndawo please baby. Ne? Angisidawa mina yazi. Utshwala is just a coping mechanism. Futhi ngiphuza like 6 times a day. Sandy Jewish yago. Chile sana. Ninjani guys? And then Mantwa lo mkhumbi ithi into yawo. Ntoni le? No mkhumbi I can explain, right? So sasinenkinga nge-H1 yethu nebathi i-engine yami isifire ngaza ama-spark plug ayabamba yayeka. So ngathi mina wathi ngize necebo i-idea. Nayo ke. Yeah,
ngihambile ngayocela umuntu wami ukuthi asisize yabo. Wathi akunankinga ngizondriver nginise emsebenzini so engeke sibulale kakhulu if you know what I mean. Ya hayi. Uqinisile wena darling. Yabona la niphethe international driver u1. Yeah. Kanti wena uthola ngilicense yakho last month? Hayi man. Sindo wani usufuna labantu bazindaba zami hayi. Sorry. Mamevis, na unothi asoze ningene mina kulento le. Ngeke sifike kaloku lapho siya khona ngalento. Nami ngivumelana noThemba angingeni kulomkhumbulo. Umkhumbi. Unyenyevuka silonge impela lo. Ingeqe, insimbi, the finest automobile you can get. Hayi man. Bani ngokulo? Hayi, yekhuleka umngane wami omkhulu ke loya. Boss Mavusana. Awu16, vefula fahad. Yeah. Senifaka amaphara. Para! Hey, I'm a freelance resident with mobile accommodation strategy. Ngicela ningakhathazeki ngaye yena uyasilalela nje. Akahluphi guys. Sizomshiya endleleni. Ayithi sekuyindlela siya emsebenzini. Mase sithi yena siyamshiya. Akahambi nathi. Ngiyacela guys. Sibambe lapha. Shop rapid. Big boss. Yini? Bisikala Sure, top dog. Mhlonishwa. Mhlonishwa ngizobe ngilapha nje no time mhlonishwa. No time zofika ngoku. Mavis. Acela man. Ngicela singene man. Themba ufuna ukuthi ngife. Leso sangina life cover. Ilapsile. Ngiyacela kodwa sesilate kakhulu nje mama ngicela siyame ngiyacela. Too late. Sila, it's late already. Angeni mina lapha. Awungeni? Yeah. Umzwile. Uthi akangeni. Angeni. Her words not mine. Angindawo. Ila. Yes. Hayi. 1839. No, it's fine. Oh. Salu mkhombi. Wena chief negotiator. Ngithembe wena. Hey man, joy. Mom, Ma Mavis. Ma. Hayi sewungahambi mfethu, ungahambi ngizokhuluma naye. Ma Mavis. Manje, awunginiki iwindi lami. Lephi iwindi lami? Hayi ngisini ngikutshela ukuthi wabulungisa le wind lakho. Bafuna amawindi la kimi. Amawindi. Please. Akwani imvule. Kuphi manje? Oh nayi. Awusweke. Oh, Sam. Yenza ke ifunda. Letha la. Yengibatezela imvuli yena. Osam. Mina mshwana ngopha. Awuphuma umoya lapha. Babe. Angibona simba. Yes. Usaphuma babe. Sambe. So sesibanjwe imvula la ningakafiki. I can't believe babe. It's fine. Angizojwayela Ma yini Mavis. mina ngeke. Angizojwayela yini mina? Ubani ozokhwela phansi? Ngibukwa ilizwe lonke ngiphakathi Ma Mavis ngena emotweni. Angijwayeli kabi. Ma Mavis ngeke ufike lapha. Ngizokha ke mina ngintshele ke. Ma Mavis ngiyacela ngeke ufike lapha mina ngizofika emsebenzini. Efisa Nihlekisa mina ngomphakathi. Ma Mavis. Ngikho Ma. Ngeke imoto. Ma Mavis. Singene emotweni please. manje. Yeba. Hayi ukuthi ngiyafuna chef. Angithandi lezo. Angithandi. Hey mon. Shortcut. Thatha lento ayinabungozi. Hayi. Sengiyithathe. Shortcut. Guys, abantu abathatha ama-shortcut before bona kuqale mami. Well, fortunately, akona ama-movie lawa. Akekho ozofatali. Montosto, guys, I don't think this is a good idea. Guys. Yo ha. Yo. Oh, baby, just drive kahle, please drive. Angithi manje uyabona ukuthi ngenzani? Phela sengiyithathile ne shortcut. So sheshe sifike la siyakhona. Hayi. Alubanga. Oh my gosh! Fala kahle stop. Ow! Hey. Te drive kahle, please. Oh, du sheshe speed. Hava. Oh.
khulekani siyashesha siyafika i-shortcut ubala lona umuntu uzawufa ngicela udrive kahle please amani hakuwani wenzani amani kanti ngenzani la hawu hamba wenzani hamba sasisipelate man yazi umhleli la okwePolonec man kancane ufuna ukushaya umthetho man hayi yini ngizokuhlala nje ngePolonec yini hawe Kwenza next. Yazini ngoba wena uhlakaniphe over iphe license ngivele ngikubekela isteringini awu hayi man hawu yeah cat got tongue kwathuleka manje Yazi ngeke ngaya eZambia ngenyawo yeah within 6 hours nje kuphela bese ngilapha irecord phela leyo angaze nayibona into enjalo empilweni zenu futhi lapho wena Mahembe bengizilolonga nje kuphela for 100 kilometers marathon engigijime ngaphansi kwamahora amabili sis wawunamanga wena amanga hawu mina that can never be me buza nangu mfethu uSifiso uzokutshela hayi uqinisele umfowethu uyasonta into efana namanga into ekude kunaye futhi I was there yeah wena you were there ukijima ngalomkha umkhabo ungena manje kanjani la hayi mfiswana awushaye lo mkhumbi mfethu uhambe yini awukwazi ukudrive lento fast mfethu awushaye welele uyabona la kula ubona khona umuntu okwazi ukudrive nomuntu okwazi ukugibela yabona la Mthimbane mfethu awudluli ku50 speed limit soboshwa ndoda soboshwa uthi siyaze sifike nje apha siyakwa hayi thina yadlala hey mando uyabona la mangashaya over 50 izoqhuma le taxi ngiyakutshela ufunga umayi drive abantu ebhara acha please Fast, I actually just take through bomb. Oh. Siso Check. yes okay mavusana asambe mfo sobheka lapho kwenzeke I never you are alone on this one chief kade ngakubona ukuthi uyi-fake friend Hamba imoto yakho vele. hayi ube safe baby Yo, kusemakhosi. hawu hayi ngaze ngahamba namagwala hey kuma isondo lapha hayi isondo elincane leli Hayi, ngifinile vele. Ngifinile vele inside. hayi never uma Mavis nakafisa Hayi, shut up wena. Usitshomi yakho. bafethu nithi sizofika nje emsebenzini namhlanje Sifiso uyayazi ngani lenza Sifiso uyalungisa la nobumile kwenzakalani hayi mani Mthimbane musu ukukhathazeka mfowethu athi uyabona ngidla bathakathi ngikutshelile ngathi ngesilungu I got this God bless hayi Sifiso athi ngiyizo ndoda umthinta itaya umthinta uselate for meeting mani yazi u-uptight mani u-uptight ukhuludla inyama ebolile nethemba hayi mani hayi themba athi ngeke bhekelele hey sebelithathile ithaya awuhlupheka ungqondile balithathe phi nani itaya phela awuboni kanti lokubona kule nto yakho Sifiso ndala ngathi hayi khuleka bengifuna ukubona ukuthi ula mani khuleka uptight too much isikhathi ngiyalishintsha khuleka wena lo mjita lo hayi yasikhosta baba okay 1 2
Hey mfana bamba lemvubu man. How to change it. How to change a tire. Spanner. Check. Hey, Vula! Hey! Mntana uyeza. Uyazi? Nini manje? Akule bheki izayo. Ekezayo. Nakiphethe. Mosa mfakela. Hayi man khobeke liphele phansi torho. Ngiyacela thatha impahla zomntana usifake ebhekini. Oh, ibheki. Ibheki yomntwana. Nkosi Wilfred. Sithando sami. Kwenza ntoni? Felela xesha. Umntana uyeza. Go. Themba inkosi ngomso ndithini kanti? Nomsa, hima. Sofonele ambulance Themba. Afonele ambulance mamela. Sozama icebo. Sosifikele mina ngokunokwami anikwazi ungabikho kuzala umntana wami va. Themba khawuleza ke khawuleza. Sokhawuleza mamela. Sozama indlela ndiyakuthanda nomseva. Ndiyakuthanda. Hello. Nomsa. Siso. Awukalishintshina ngoku etaye. Hayi man Mthimbane man bheka man. Yazi bengishoda ngeLN key and stuff. Kodwa ngenze plan ungasabi man. Iyalunga le moto manje. Izo games lezi zidlalwa apha fonini. Man ama game into zase khuleka man. LN key unayo. Bafethu. Bamba apha boy. Bamba la uzenzela le boy. Bafethu. Jongani man. Ngicela nenze kancane ehlikeni eTexini zazenzela yonke le. Hlikani emotweni, mama bisintana ehlike. Awukusehla. Bafethu ngikhaleze okay ngiyacela bafingicela. Bethe idolo mina. Siyaphuma. Mama Visi. Manje wawutaphuma. Funa. Ngizosenzela. Oh. Haw. Ya, swaya kakhulu qinisa man. Hey. Bakusola bathi isiphukuphuku kodwa. Sesingaye emsebenzini manje. Ngemsebenzini wena usebenza phi? Usebenza kuphi? Bafethu. Man wo ndiyacela man. Ngicela ningahambi. Yini? Umseleni man. Themba. Actually ngicela sijikene. Hayi sekahlanya lo. No, Teva, I have to get to work. It's my first man. I can't afford to be late. Bafethu. Libe laptop man endlini. How is that any of our business? Ngena up lapho thina. Sounds like a you problem. Hayi mina nginankinga mina. As long umuntu ezokhokha double. Thanda imali akwazi utshintsha vile asuka into yakho wena. But you were the one who was rushing us, and now you want us to go back. I never. Sonke siyaza khohlwa izinto empilweni. Hayi uzoba right naye uzoba strong. Ngicela sijikene bafethu ibalekile lento sejikelayo. Us going back to work isn't. Anchongo bayibalekanga. Uthini ke Themba? Uthini? Mama Visi. Bafethu unomusa. Nomsa uyabeleka. She's in labor. Uzoba nomntana. Congrats, Themba. You're going to be a dad. Okay, I'm not gonna be anyone's dad, so no boss is gonna understand, guys. Come on. And lakhona our boss will not even understand. Phela qali ngawe lento ukuthi ube nomntwana futhi ayigcini ngawe. Umntwana wakhe nawe ufika umbona uzombona after umsebenzi. Thina abanye sijahile. Nawe wena ujahile ngaleyo ndlela ukuthi ubona le baby nyana yakho. Ngicela uhike uyombona. Mantwa. Yina donke lwethina senze njani? Nakhona hey. Athi uphangisile ufuna ukuyombona. Ngicela uhambe please. Positive indini.
Mandoda. Hayi inhliziyo yembishe. Yini sifiso kwenzakalani boy? Aw. Sekuvele kwaphela upetrol. Sorry but mothi kwavele kwaphela ipetrol usho ukuthini? Usiphelele sonke, phela isonke. Uphelele thina abobani? Kusho kanjalo ke. What's wrong with you? Yazi bengitshela ukuthi uphelele lo petrol. Yeah, quickly. Ucabanga. Awukwazi ucabanga wena Sifiso. Yekela ukucabanga. You're good at it, okay? Leave it alone. Angeke bafethu. Kusho kanjalo ke. Asisonke mos. Hayi suka. Ha bafethu ayikho lento mina ndisibizela umuntu ozozondilanda apha ngonza request. Suka. Bengithi silawo yazi lo. So, ithini uba yakho? Ithi awufani. Ya no khuleka. Umuntu ozondilanda uthi yeza ngonza dibana naye apha ngasemgwaqweni. Hayi. Bafethu ngiyanishiya. Themba! Uye nesigubhu Themba. Hayi. Ngathi ngahlala ngayithule Lungisa le week. Manje. Woza ke. Uzolala lapha phansi, uzolala lapha phansi. Eish. Danko. Ha! Judas. So weird as those betrayer. Oh, Mr. Requester ride ubuyile. What happened to your ride? Oh meka ncinga bafethu yazi ingxaki zami zininzi bafi. In fact ingxaki zethu Mavis. Okokuqala nje fanele sithathe lo mkhumbi kaSifiso siuphindisele emgwaqweni sihambeni apha. Ya. Usuphindise Pushe. Indlebe zami. Uthi sithi push or pull. Mavis, what difference does it make? Yeah, zoyithu mfana abangeke ngizenzezo. Cabanga mina a whole Mavis ngiphusha nalo mkhumbi lo kaNoah. Cabanga idolo lapho selibhlungu. Uzozozol massage. Uzoza. Ufuna siye kanjani emsebenzini sosinuka amakhwapha? No. And mina I'm too pretty for ukunuka amakhwapha. Wena pretty. Relax Paula. Fonini kuyafana noba unganuka amakhwapha ukhezi and jonga yiphi engcono uzonuka amakhwapha kunoba usorojwa apha sime apha masihambeni ngicela siphusheni Mavis. Ozala ntwana. Thatha. Angiphushe le moto. Mayiphushe yibo. Maphushe bona. Vusi. Ayizani bafethu ha. Themba. Izani bafethu inoni khanize. Manto phuma manto. Nami phume. Hambe uyophusha. Yaphi? Apha. One, two. Oh, bani. Asiphusheni izo. Good. Yo, push. Yes. Ifika nini kanti le ambulance? Ambulance. Bekunini siza? Ambulance. Ambulance. Kuthela ushinda. Kodwa nokuza. Ezozathi athi Nkosi ngizofela lapha. yeah, uzofa. Ungafeli lapho.
Ayi yo. Shoja kancane inkathi zakuwe. Fakana amandla lapho. Yebo. Efisa uphume la. Ezincane man ukuphusha lekhumbi nani? Uphi lo muntu? Mhlonishwa. Ninjani mhlonishwa? We. Umbovana, awunsizwenye. Sizamazepha amnyama sacela usizo ngale khumbi mfowethu. Ngathi ufile lo muntu lo. Uthini lo muntu? Bantu. Check. Hayi, uyahlanda. Hayi, wathi lo muntu ushonile amabhadoda lawo. Mando wenzeni. Ngizongihlanganela wena sidawa ndini. Mana po. Ehlisa umoya po. Awuthwara po. Sisocela uncedo lakho manje sistakile itaxi yethu imile. Yeah. Oh, ustakile. Yeah, sistakile. So ala rumela ke machitami. Cha, bese nje usizo lakho sifubuyele emsebenzini. Siyacela. Hayi. I know hala riya he. Ake batle. Awubathi, confidence kana uthore ngawubathi. Hey sister, ke ake batle. La tsena ka yi, le tlatsa sphinya ka yi. What if ke ikaketse, eh? What if next shop ka stage 3? Ya le BTs. No man jonga. Me boss. Yeke yonke sukwarishe jonga sizawubuwa mina nawe. Yabo sivane, sikwazi ukuxoxa sincokole sibone basithini siphume kuyonke lento ne. It's well. Or ngoko. Sincokole. Hey. Mina hayi man, hey. Becabanga ukuthi asivese imshaye lo muntu. Uyabheda. Mana yikho le ndaba. Hayi ngoku. Yeah. Sisho Mshabulume. Mlume futhi. Mamevisi. Angivele ngimlungume lo muntu. Sifiso hayi ngoku. Ish. Ngitshela nge-Friday, 25. Okumuntu aholile uthi Z. Hayi, sorry bafethu man. Amara kilisotile sa warai. Kilitswere sharp ka 95 unleaded premium. Ito ba tutli. Oh. Yanhle imali yakho mfana. Hoy. Nibheka mina nonke ngizokhokha ba mina? Kanti ngibani umshayeli? We, kanti obani abagibeli? Ani yadlala nini? Ake ngikhiphe mina lo. Yey wena. Siphaka twale nyuba them. Mamevisi. Hayibo. Mamevisi. Kodwa unyanisile Mamevisi nguwe. Sikule nyova dem nguwe nomantwa. Sesihamba ngalomkhukhu nini nje? Yanadala. Suka. Kodwa ke bafethu kulungile noba singabe silo kunjani bafethu samani plan sihambeni nga. Usathe stand. Sispliteni bill Mamevisi. I never. Mali yami yebhiya yasemini le. Sorry. But I can't compromise that. Evusi ucinga ngale ngqondo every day. Ungacinga ngebhiya ngosister akhe apha ufuna uhlala apha imini yonke. Yebo. Ngizosala no mechanic. Hayi. Akubadli bafethu akimadli intimani. Ubona halala liflopo tsebayi. Unjalo vele bafethu jongani man mapesinyamezeleeni hlanganiseni imali sispliteni. Uthe imalini kanene mhloneli? Tutlipa boss. Uyayibona? Sihlanganiseni bafethu sihambeni. Bafethu kuphani imali. Fine. And this is only because ke batla fitla ke wrong pinga ne. Okay. Muntu sekufaka Imali yakhe check-in. It's fine baby, sawubuza yothatha futhi ekseni. I'm no baby le. Yeah. Yeah. Mhlonishwa ubuthe imalini? Tutlipa boss. Bafethu. Ayiphelelanga le mali. Ayiphelanga kanjani? Nansi imali mos. Iyashoda le mali, ishoda i10 rand. Boy. Uwe. Guys, I'm just an intern. Kanti nifuna ngimi. I don't have as much money as you do, so I can't. Yo. Angivele ngimhead. Muhede. Angivele ngimhead. Ngaqala ukungamthandi lo mfana.
Kungani ungasitshela iqiniso wena manje? Khemani, wosa. Mavis. Siso bameli. Fethu asikwazi. Mavis bafethu asikwazi besilwa sesitakile apha sibesilwa futhi wena kutheni ungathathi inyani wena uxoxela ndoni kutheni ungathi uba unayo imali Technically angiqamba ngamanga ukuthi nje angitshalanga. yo Leslo. okay bafethu masingabe silwa man ndizayikhupha le 10 rand it's fine ke right ubonga ndoni uhlonishwa nansi imali yakho man siyaxolisa yabo sure lokuthumela. fethu awufaka ipetrol sihambe nawe no Asivele sishaye kwayena lo. Sifiso ufaka amanzi kule nto lesele sisikhupha Letha le petrol lingiphele wena yakuphela. Lingiphele le petrol, yeah. Abusive. Shaya sithathele imali futhi awuna abusive. Umshayele sasihamba Masopho wena. Izamende. hayibo imani sifiso Kwaseshani manje? bafethu asijiki na Sithi jikeleni. Thina baye phela fanele simsebenzini. Hello. unomsi uyabeleka bafethu Mina ngivumelana noThemba. Asijikeni guys. Phela I'm going to be a godfather. When are you gonna be a godfather? Yes. So, wait, godfather, I'm sure the pigs start flying, okay? Godfather yesidaku efana nawe. Guys, I'd make a great godfather, you know. imani bafethu imani kanithule vuse godfather apha bafethu ndidinga ukuba nenkosikazi yami ngelixesha liyazi ndicela bafuna sijikeni Yeah guys, yazi ngicabanga ukuthi fanele sijikeni. Sokhuluma namaboss after yes Wena Mthimbana ngale mfana wami ngikuthandisisi. Nix. Kodwa ngiyayisupporta le ndaba yakho. Asivele sijikele man. Yeah. Asivele sijikele. Ngirisk umsebenzi wami la ne. But okay. Hayi bona ngihlahlela amehlo yini ngani? Hawu wena phela uNkulunkulu. Fine, okay, fine. We can go. But nangabe they ask us what happened. I'm blaming it on all of you. Yini mina? asambeni Siyajika. You know what? I am tired of this señolala. kanti ne-ambulance nayo ifika nini eish uyazi ukuthena ndike ngizama ukufona utholi Hello. Uyazi ukuthini asabe sokuma sise Siyaphi? khululeka i-ambulance iyofika kudala ukhona uVeronica la ngaphandle uVeronica uzoba yi-ambulance sheshisa ntombi iyo eyi naso khululeka sisi siyafika manje Siyaphi? khululeka uVeronica waziwa yimina ngisathi kumdokotela bese sikuthathe sikubeke ntombi hey Veronica ngiyacela sisi so wathathe Veronica khululeka sisi siyafika manje uyazi ungakhosa ukuphefumula la Hayi yini manje satatazela yini? Wena phela la ikhulu. Hayi bo. Phela mthungu uyasha manje. Phela mthungu.
Phuma. Bengisho bandizawufika. It's just that ngoku. Hello. Sibambe shortcut samufika. Ngiqonda lona but ingxaki ne-network yaphetha. Hello. Yaphetha kancane. Hello. Hey. Asi. Phansi manje. Yini? Yo. Umkhala. Phansi. Imdala. Abantu wabuya. Okay. Abantu wabuya. Jonga man. Skatos. Down. Jonga man. Imdala. Tukuni. Mama Mavis, right left. Right left. Hey, mina umkhaba kwehlezi. Nanawe. Yeah, sibabambe. Okay. Phefumula lapho Ntombi yazo. Uphefumula ngathi uhle papa lishisayo. Wena khaya kungcola. Uyaphi? Ukwazi ucinga kahle yo. Themba uphi? Kaningi sithando sami ndiyeza. It's just that sisafuna inephizi. Into zomntwana kaningi. Hey, awumtshela uThemba lapho ukuthi asheshise man. Lengane ngeke silinde promotion. Siyeza. It's just ibancinci Mama Mavis. It's just that ngoku sisafuna izinto zabantwana like inephi nento. Siyeza. Mapolisa. Okay, ndiyeza. Mapolisa. Nomsa. Kaningi sithando. Mina bekithi akungona usithandazi. Uyahlanya. Sithandazi. Sabona uyahlanya. Baby, I got some straps in my mouth. Hawu. Inkinga ziyangibaka lana. Ishap. Okay, Sugan, I've got this. Oh, waqhamuka usujuluka Mr. You got this. Wazini ngensimbi, wazini ngengeke. Oh, guys, I'm a mechanical engineer. Yeah? Guys, ubaba mechanic vele ekhaya imoto izinto zethu siyazilungisa, especially the engine. Oh yeah, no, sure. It makes sense. Perfect sense. Okay. Hayi, musho njalo ke. Ngicela ngimishaye manje. Hayi, umshayela. Manje umuntu uzama ukusiza. Mhlambe kunento ezoyenza. Ubonakala. Guys, have faith in a friend. Hey. Luck, buddy. Wena ulele wena senkingeni la. Usela. Hey, uthi uzoyilungisa kodwa mfana. Tell Baba is a mechanical engineer. Let's just have hope. Cross fingers. Yes. Oh. Themba, mfana. Wahlaliwa nini manje? Alright? Mama Mavis, ndiyoyika. Yazi Themba ukhumbuza umyeni wami. Oh. Siyami. Yela umuntu lo bekathukile.
sothola umntana wethu wokuqala. He, beka all over the place avevezele. Kodwa ngingafana njani mina nomyeni wakho? Andisibakho kuzala umntana wami wokuqala. Sizoba indoda enjani? Mamivisa. Uzoba indoda eqotho. Umyeni onakekela umfazi wakhe nomntana wenu wokuqala. Plus nale promotion ozoyithola. Mamivisa uyazi lapho indaba promotion. Themba. Ukhuluma noma Mavis. Abantu babanganamali yamagweyi. Bhatala ngendaba. Nami ngiyayazi le ndaba. Ngizwile abantu bamane bathi fahla khona lapho yabo. Anyazi ukuthini? Angikufavor wena Themba. I actually hate you. Clearly iyecacile lo. No, but wait. Good. It's okay. Ngiyazi ukuthi kubuya ngathi angijabulelanga. But I really am happy for you, I promise. Bosi yami. Bambi phone. Pendula. Saba ngokuba ayibambi phone. Pendula phone. Mphathi. Bala ngale promotion kwedini. Because you have let me down. Mphathi ngiyayiqonda lonto kodwa usuku lwami lubi izinto zami azihlangana ndiyazama mphathi ukufika. Unini ngikulindile nangoku awukafiki. Uthini? Mphathi uxolo man kodwa namhlanje kuzala umntana wami wokuqala andikwazi ungabikho mphathi wami. And if that means mandingayifumani le promotion then so be it. Ayikho into endingayenza nami. Ndizamile mphathi wami ukufika. Ndizamile. Enye into ndiyaqonda mhlawumbe ndiyaphoxa but one day I'm pretty sure I'll make you proud. Kodwa ndizokwazi ukufika kule proposal mina. Themba, ngiyuthethile kwasekuqaleni man. Hey, jonga. Go and have your baby boy. I wish you all the best. Utsho mphathi wami. Utsho. Themba, this is the first time I hear you stand up for what you want. It's okay. I hard work, but family comes first. Hayi Nkosi mphathi. Ngiyoba nomntana. Nkosi mphathi Nkosi. Bathini? Uthini? What are you saying? Ndihambe akasungidonsa. Uyindaba ezihle kakhulu lezi. Ngathi ngakuhlanga lemvubu. Ay mfana. Welele. So not all of us are having babies, so our bosses aren't going to be happy for us. Last Sunday. Fly with namana uye kuba isawa grape. Awujabulela uThemba just for once. Babes, listen, not everything's about you, okay? Let Themba have his shine today. Thank you. Cha, ngipheno yes mina bathathu. Ngiyanitshela? No. Ngiyamnika. Phezu kwakhe. No. Ngiyamnika. No. Muhle. Angivele ngimthinde. No, it's a hard no, baby. Imoto yenu say right. Huh? Ngicela sithi bese. Besidala. Ngikhuleka. Besidala. Bambe imvubu mfana, hayi usebenzele buyisa. Manjo. Ngiboleke phone man. Sinobamba uNomsa.
Nomsa, sithando sami. Mamela sithando sami, mamela sisendleleni ezayo ngoku. Maybe like 2 minutes nje sobe sesifikile va. Utrafa kanje wena. Ufunela abantu abasibonga. Dibana nathi esibhedlela. Niphi. Hey man, stop! Man, bathi singabi saya endlini. Masijikene futhi sebesendleleni esibhedlela. Okay, then let's not make this special. Then what are we waiting for? Yathi imoto. I'm a baby. Asivele sihambeni, sivele sihambeni. Ayiya. Sisheshe sifike ningesabi. Suka endleleni, suka. Nyathela, mama, nyathela. Nyathela, mama, nyathela. Yeah. Hey, wonke umuntu smilani lapho, smilani. Polisa. We. Bantu bomthetho. Hey. Sifiso. Sifiso wenzeni indoda? Mina angenzanga lutho. Angithi yini benithi angisheshise uMavis wathi igande lento. Yokuyeka manje. Yewena uba Mavis. Asintanga yakho leso. Uhlaba ngempama yeso. Uma Mavis kuwo wena. Elane ningajumpisi, smilani. Yes. Yes, umuntu omthetho. Yes what? Manje mhlonishwa. Ngizwe uthi yes nami ngathi yes bengithi ama yes. Oh, uhlekisa ngami wena. Hayi lutho wena umuntu omthetho ukuthi nje Hey, let's license. aze wanolaka umuntu omthetho. Hayi nayi bhuti. Ifone call mostly. Sesisebenzela ku-internet lapho. Ayikho lona. Webhuti, le license ngiyithole ngendlela efanele. Ngiyithole e-traffic department bhuti. Manje wangirasela. Uxolo wena bhuti. Uxolo. Waphake manje. Baby, ngicela uyibize emoyeni. Bani sokukhuluma wena. Ungifake ngene nesithunzi. Mama Mavis, I think she's having a stroke, guys. What the heck? Oh no, there's a murder case. Mama. She's having a stroke. No license now. One license now. Zero. Hold on, okay. Okay. Military isibhedlela manje. Une-asthma. Mama Mavis angikhona ungafele emgaqweni. Hamba. Sube esibhedlela wena. Bengicela ningikhike abantu bomthetho. Hold on, Mavis. Mantwa, utanibeleka ifoni. Ay. Sithando sami. Let's go. Hey, kuthiwa the baby is crowning. Hey, usukuthi uzoba nenkosana mfana. Bathi the baby is crowning. Uzoba nenkosana mfana.
Kanjani wena masana? Uthemba kanjani wena? Wena uthemba kanjani? Uthi makhesa lo. Wrong. Awubuke manje usuwenzenda. Ake ukizongibulala nje. Yo, uthemba kanjani layisayisana le wayithola lapho wena? Uyabona ke manje ushayela kanjani kanti ushayela kanjani? Hayi. Uzazi ukuthi uphethe asthma wena. Ngithi amagwinya wami ane Holy Spirit ayapolisa. Ubhekile. Sengivukela high ngidinga nje into engizongithi la esifubeni. Isho. Ego, it's fine here. Hayi. Nomsa. Alright. Ongulani makahlehleke. Sekufika uqwepheshe. Umkani wami ke lo. Yazi ngeke safe le bank. Mina. Umkani wami. Wawunini lapha? Akukho kudala. Hey, yabona lapha emabandla setha. Kule ngolesibili. 3 weeks back. Uqwepheshe wena lento yenza. Ngenkunzi. Umngani wami, umngani wami. Mavule noma yini. Njengami. Zebra ka zebra. Umngani wami. Kancane kancane president. Bamba lapho. Nomsa. Ubone. Nomsa. Wena. Suka wena ukwazi ukubona umuntu osifazane esala. Mancane president. Nomusa. Pusha. Hayi mafusana. Wena, yabona wena mfethu, waqala ngokuvula efastela. Wavula ubunyango. Beka manje. Okay. Ngihlulayo mina. Mavusana. Awuchayi. Umavula kuvalile. Hayi yena impela. Wazi wasenzela umsebenzi wethu wabalungu. Sekunjalo kade sifuna kade sifuna. Wenzeni mina ngimshuka. Abantu bathethe lo mi20 rand. Ngiyakhetha. Okay. Dale. Asik isikhathi ukuthi ngikhe. Yes, please. Space of it. Khuluma nami. Thula wena. Anonya namaphoyisa. Asik isikhathi ukuthi simkhiphe. Umntana uyeza. Ngiyeza. Ngiyabuza. Inkwenkwe. Kuthiwa inkwenkwe. Kusaka inkwenkwe. Ufuna. Prastani. This is crazy, boss. We're literally at the scene. We're giving birth to Simba's little baby boy. Listen, it's amazing. It's crazy. All of this is literally happening in the middle of the streets and in the 1400 bus. That's crazy. It is. It's absolutely like a movie. But yes. Okay. Mavis. Uyazi kahle empeleni mina ngiyayithandela nje inkosazane kwazi ukudeliver. Ene ngiyashaya i-service delivery nami. Awu. Bengicela siba majuba. Amabili.